Mbukela sibingelela igama unqubeko siza kwesibukhoma ophongolo eduze kwami sinongqongqoshe umphathiswa weminyango wezenhlalakahle. Sasikhula ke thina bethu ogogo umnyango wezenhlalakahle okuyiwona impela sibhekelela ke inhlalakahle yethu emakhaya umama ke uMiss Mbalishinga. Namhlanje ke sibone kusuku olukhulu iInternational Day of Families. Sifisa ukubheka nje kungqongqoshe ukuthi lolu suku ngabe luhambe kanjani. Kodwa ngaphambi kwangqongqoshe sifike kulona sike sabona izinsukwini ubhizi ikakhulukazi uhambela abantu abanamabhizinisi bethola ulwazi. Mhlawumbe sifisa ukuthola nje kancane ukuthi lolo hlelo likade liqhubeka lihambe kanjani. Ngiyabonga kakhulu njengoba ke uqale ngokuthi ogogo babethu umnyango wezenhlalakahle akusesiwo ke manje sekuumnyango wezokuthuthukiswa komphakathi ngoba iyashintsha ifocus ukuthi singabi nje abantu abakhokhela izibonelelo kuphela kodwa sibone ukuthi abantu bayathuthuka ngoba iqinisa izibonelelo azilast forever obehola isibonelelo ugogo mayedlula siyaphela ngokunjalo nomntwana medlula ku18 years siphele kodwa bekuhlelo lelo lokuthi abantu siba equiphe sifike bathola uqeqesho lwamakhono baphinde futhi bathole lokho ekuthiwa ama startup kits izinto zokuthi bayoqalisa ke manje ngaleyo ndlela ba generate income kusho ukuthi sebeyaphuma ngala ku welfare manje sebekwazi ukuyimela sebe developmental they've created opportunities for themselves but also they are then going to be able to create opportunities for abanye abantu so alimileke luyaqhubeka sihamba nalo kakhulu with the special focus to youth nabesifazane. Ngqongqoshe namhlanje sibonile uphongolo uvakashela imindeni emithathu ephilayo amonye sifikile ukuthi umama wafika nabantwana kodwa kuphilwa kahle nakomunye kanjalo sifisa ukubheka kusura namhlanje ngabe lihambe kanjani nanokuthi bekuyini inhloso yakho ukuvakashela imindeni. Emhlabeni wonke jikelele makumhla 15 May kugujwa usuku noma kuqhakanjiswa usuku elibizwa ngokuthi iInternational Day for Families. So ke thina ke lapha kwaZulu Natal si decide ukuthi namhlanje ngomhla 19 sizoligubha ngaphansi kwesifunda iZululand ngaphansi kwasophongola. Ngoba kubalulekile ukuthi sakhiwo esiwumndeni ngoba yila esichitha khona isikhathi esiningi sithi thina isona sikole sokuqala esifunda kusona umndeni siqhubuzela ukuthi imndeni yakheke iqine ngoba lezi inselele esizibonayo ekubalwa kuzona GBV kubalwe kuzona ukukhulelwa kwabantwana abancane izingane ezingena kuyidakamizwa nophuzo oludakayo sithi singakwazi ukuyinqoba uma ngabe abantwana bekhuliswa ngendlela emndenini emelelekile so ke itheme yethu beyifocus kakhulu on blended families okusho ukuthi kuba khona imshado la abazali bekwazi ukufika nezingane ngokwahlukana nomnye afike nezingane nomnye afike nezingane kodwa kuphile kubonela umndeni osuhambele kokuqala kuhle kakhulu bakhulisa izingane ndawonye ngokuvumelana kuhlelekile kuhle sabona futhi neminye imindeni sihambela umndeni wabantu abadala ugogo nomkhulu asebeshadile iminyaka u46 bese emshadweni sikuthatha lokho sokwenza isifundo sethu going forward ukuthi kungenzeka sebekhulisa izingane zabo baqeda sebekhulisa ke nabazukulu njengamanje yeah. Ngqongqoshe ngiyakhumbula ukuthi usahamba usaqhubeka nohambo lakho sibone ethi necabinet futhi lizophinde libe ngapha ngakomkhanya kude siyafisa nje ngqongqoshe ukusibeka ukuthi umphakathi wakule ndawo ko Big 5 kuyale ungalindelani kulolu chungechungo olukhulu kangaka olizayo. Sisasebenza kakhulu ngoba silontshe uChild Protection Month enye futhi into imkhankaso wethu oqhubeka ozuyoma ngo2 June ukuthi ukuvikeleka kweingane so la siyakhona sithatha lo myalezo siyawuhambisa sibheka imphakathi ekuhlaleni emazingeni aphansi ngoba abantu bafuna uhulumeni that is responsive and accountable ukuthi aphendule inkinga zabo alethe isixazululo ngaleso sikhathi njengoba kade nibona sihambe senza hayi indaba yokuyalezela ukuthi ngiyofika ngalo wanyaka othile so yiloko esikwenza la social development njengoba uzwile siyanconywa kuthiwa kuma war rooms sikhona kuma LTTs sikhona and anginawo amahloni ukuthi sihamba phambili ukuthi sithathe inkinga zabantu sihambe siyoyixazulula sekuze kube ngathi uDSD nje umnyango omningi ngoba nofuna noma yini nje uyoyibika ka DSD but asibasola abantu within channel lezo idingo zabo accordingly. Ufuna sivale ngqongqoshe ngodaba ke walithinta lo mntwana ona11 oye wabulala mhlambe uthini umuzwa wakho kulesi simo esizwayo ukuthi kunengane ethe yathatha impilo yayincane kangaka.
ikona lokho esingako kokuqiniswa kwemindeni ngempela ukuthi abantu baphila kanjani, ingane zikhuliswa kanjani. Kungaphansi kwesifunda seTheku lapha ngaseVerulem, umntwana omfana obehlala nowakubo na 4 years yena na 12 oye wathatha ke impilo yakhe. Ngoba ke lolu daba selibikiwe kithina njengoba ungizwile ngilusho, sizo njengomnyango sililandelele, silisebenze, sinireport ukuthi kuhamba kanjani. Kodwa ukuxwayisa nje abantu ukuthi sibanaka abantwana ngoba nabo they do have mental health issues, bayathola nabo ingcindezi bebancane ukuthi ikhona into ekade imsinda ngempela ngaleso sikhathi. So we creating that platform ukuthi nabo bakwazi ukuvuleleka bekhulume, sisebenzisa nosonhlala kahle kwethu, abanye bahambela nezikole njengoba nala siqale senza la uPhongolo, kwahamba ikole kwaba nama dialogues kwakhulunywa. Ngqongqoshe sibonga kakhulu isikhathi siphezulu bese sikufisela uchungechungo oluhle emkhanyakude. Siyabonga kakhulu. Thank you. Besikade sikhuluma nomphathiswa umama uMiss Mbali Shinga ophethe komnyango ka Social Development. Besikade sisophongolo bekade kucelebratewa kusuku olukhulu ku International Day Family Days. So ubegujwa kahle ukuhlalisana okuhle emakhaya ngoba sike sesibinye imindeni ayivakashele, imindeni uthotha umama ufike nengane emshadweni, kodwa kuyaphileka kuhlelwe kahle. Nokuyilokho ke sigqugquzelana nathi igama lami bengonqubeko Ndlela, siphinde sibonane ngokuzayo.